Ngibingelele kubabukeli, ngibingelele emakhosini esihlangene ngawo namhlanje, inkosi yakwaYasothaka uMdlalose. Ngibingelele kumhlonishwa umeya engekho phakathi kwethu. Ngiyabingelela onke amatshitshi, ngibingelele bonke nomehlo. Cha, msakazi la siwumkhandlu wabaqulusi njengoba usho ukuthi namhlanje isihlandla lesithathu leli. Umeya uyena ophethe iportfolio ethinta abantu besifazane konke namatshitshi. Wabe sehlela ethi akalishintshe lolu hlelo ngokubuka kwakhe ukuthi uma ngabe amatshitshi eseyale eyothatha umhlanga abahambi bonke, ngoba isikhathi esiningi sikhipha amabhasi ala ko-15, amatshitshi ethu la ebaqulusini more than 3000. Wayesethi ukuze wonke umuntu ezizwe ayiqhenye ngobutshitshi bakhe bajabule, wathi akwehlukaniswe ngokwama-cluster. Sino-cluster A, sino-cluster B, sino-cluster C. Ucluster A ophethe umondlo nohlahla indlela nomaphethelo. Ucluster B ngophethe indawo yaseHlobane, Nkongolwane, Cliffdale. Ucluster 3 indawo ephethe oKhambi, Inkosi yakwaNgenetsheni, Ward 1, Ward 2, Ward 3. Ucluster 4 yilesi ngaye namhlanje ngokulandelayo icluster ukugcina siyayo eclustereni yakwaKhambi. Inhloso yalokho ukuthi bonke bazizwe benelisekile, ubone futhi ukuthi umeya ubathanda bonke abantu abasha namatshitshi ethu ebaqulusini. Umyalezo esizowuyaleza kubo izingane zethu lezi ukuthi iqhubeke nokuziphatha kahle, ziqhubeke nokuhlolwa, ziqhubeke nokuba ngamatshitshi ngoba bayavikeleka ezifeni ezikhona, futhi bavikelekile nakwidakamizwa lezi sezikhona izingane oyithola ihamba ziyinikela kuzo ngoba isikhathi asikho. Uma izingane engamatshitshi ziyakhempa iviki neviki konomehlo, bayahlolwa njalo ngenyanga. Ngakho ke sizogqugquzela lokho ukuthi baqhubeke beziphathe kahle beze beyofika befunde beze beyofika ezingeni eliphezulu. Nanokuthi umyalezo esizoyilayeza kubo namhlanje ukuthi kuyahanjiwa kuyiwa kumkhosi womhlanga. Singamkhandlu wabaqulusi sithi bayiphathe kahle, sizobahlinzeka ngazo zonke izinto eziyizidingo njengomeya ehlale kwenza lokho. Ngikhuluma nje ubahlikizekile ngayo yonke into, amabhasi, ukudla, ngayo yonke into. Uma befika phambili balikhombise ilambu labaqulusi ukuthi basuka endaweni enjani, basuka endaweni enomlando, basuka endaweni ephethwe ngamakhosi enenhlonipho, nalapho umkabayi ezalwa khona esiqhenyayo ngaye njengomuntu wesifazane. Kuliqiniso lo msakazi. Uyabona umyalezo njengo-speaker womkhandlu nophethe upublic participation. Nginesicelo kubantu abaphethe noma abasebuholini abaphethe abantu besilisa. Siyacela ukuthi lento eyenziwayo ukuthi sikwazi ukuhlola izingane zethu zamantombazane ukuthi zigcine zizintombi nto. Siyacela nokuthi uhlelo lokuthi abantu besilisa abahlolwe nabo, bahlolwe bayigcine bezinsizwa ukuze nalezi intombi eziyigcinile ziyigcinele lezi insizwa nsi. Insizwa ingathi ngoba yona akubonakali, mhlambe ngoba yona ayikhulelwa, ayenzeki lutho. Kukhona izinto kwaZulu ayebonakala ngawo umuntu oyinsizwa nsi ukuthi nansiki insizwa. Kunezinto ababebonakala ngazo ukuthi insizwa uma kwenzeka nje ichama lapho uyabona ukuthi ichama insizwa lapha phansi. Ilezo zinto ezazikhomakalisa ukuthi uyinsizwa. Izintombi zethu ke azizigcine, siyacela zigcinele insizwa nazo ezihloliwe, bayigcinele labo bantu ngoba njengamanje sibhizi singomama, izingane zethu ziyayigcina kodwa ziyigcinela abantu abangenandaba nabo, abantu abayiphethe sinomi kanjani. Siyacela ukuthi ukuhlolwa kwezinsizwa akube khona eqhulwini, zihlolwe ukuze izingane zethu zigcinela abantu abafanele. Siyacela futhi izingane zethu ukuthi zihloniphe njengomkhandlu wabaqulisi nanjengo-public njengosomlomo ephethe upublic participation. Ngiyacela bafowethu, yenzani imihlangano.
siyacela insizwa azigcine ngendlela okuyiyona yona siyayicelela kakhulu nanokuthi njengoba ngiwusomlomo ngihambela yonke indawo ngizolishumayela lelo vangeli ngizolishumayela enduneni ngishumayele emakhosini ngishumayele kobaba ukuthi hayibo ayihlale phansi bamba umthetho abake bekhalime ingane zethu zabafana ukuze zigcine ziyiphethe ngendlela okuyiyona yona nathi sibe nethemba ukuthi inkomo sizoyithola ngoba bazokuyinikela kuyidakamizwa abazukudla inyawo abazukwenza lokhuyana kodwa bazoyiphatha kahle.